Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Namhlanje ake sikhulume ngokuphupha inhlwathi, ukuthi-ke inhlwathi ngabe yona isuke ibika ukuthini noma iqonde ukuthini. Akhona-ke namanye amavidiyo sichaza ezinye iy'nhlobonhlobo zey'nyoka amaningi, ungaqhubeka u-scroll-e. Inhlwathi-ke uma uyiphupha kusuke kuyinhlahla, abanye bathi kusuke kuyisibonakaliso esikhombisayo ukuthi khona okuhle okuzokwenzeka. Kahle kahle nje kunenhlahla ekhona okungenzeka ukuthi kunenhlahla esendleleni abadala bathi bafuna ukukulethela yona. Uma unombuzo, sicela ukuthi ubuze kwi-comment, sizobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile, sichaze ukuthi lokhu okubuzayo kuchaza ukuthini. Ungakhohlwa-ke noku-subscribe-a usilandele yonke indawo. Nisale kahle.